uJosepha ubanjwa unkosikazi kaPotifara lithi uyambamba membamba uthi lala nami. Lithi uJosepha ngathi ebanjwa washiya ingubo, kwasala ingubo, wayishiya ingubo waqede wabaleka yena, kwasala ingubo yakhe. Message yami is very simple guys. Ithi imessage yami namhlanje, kungcono ulahlekelwe ingubo ngoba ingubo usangaphinde uyithole kunokuthi ulahlekelwe iphupho lakho. Ungavumi ukulahlekelwa iphupho. Zingalahleka zonke ezinye izinto, zingalahleka zonke ezinye izinto, ungavumi ukulahlekelwa iphupho. Ungamana usale nephupho ingubo ilahlekile kunokuthi usale nengubo iphupho lihambile. Abafundisi abaningi engibabonile bayashumayela ama message amaningi basenawo, nama message amakhulu, nama message okufunda amakhulu asakhona. Kodwa mawuthi uyalalela kumoya, uzwe kumoya, ngoba thina simlalela umuntu ngendlebe nje, siyadlula evesi nalikhulumayo, sifinyelele kumoya, sizwe lento ayishoyo ukuthi iyiyo yini kwele kamoya. Uyabo ila sigaga khona nezifebe ukuthi no man isifebe somfundisi lesi siyayikhulumela sidida abantu ngamavesi, sizwe ukuthi akuyona lento, siyakwazi ukuyizwa mangayona. So lento ithi ke bazalwane, wabaleka ke manje uJoseph, ubaleka yasala ingubo yakhe, wabaleka nephupho. Ungavumi ukuthi iphupho lakho lisale. Okungcono ungasala ingubo kodwa iphupho lisale ngakuwena. Ungavumi, because enye ingubo usangayithola kodwa elinye iphupho ngeke usalithola. Ngeke usalithola. uNkulunkulu bayekunikeza ivision, waqala umsebenzi, walimala lo msebenzi. Noma ngasalani yakho, ngikhuluma prophetically, ngisho ngasalani yakho, kwasala ingubo kuJoseph, noma kwasala isound yakho la wawukhonza khona, noma kwasala u10,000, noma kwasala i1,000,000 lakho, as long uhamba nephupho. Hamba naliphupho noma ngaba usenalutho sekusela ingubo, ayisali ingubo kodwa iphupho lingasali. Ngiyanicela bafowethu, iyazwakala into esanephupho, ngisho uyikhuluma nomuntu lihleli nje ubuza ukuthi wathini uNkulunkulu kuwena, athi I know uNkulunkulu wathi uzwe kunyakaza into ngaphakathi, uzwe ukuthi wakhuluma umuntu iphupho lisanga kuyena. Awubafowethu ningavumi ukulinyalelwa iphupho. Ngibabonile osisa sebelinyalelwe iphupho, uNkulunkulu ayibanikeza izinto kwalima omuzwa kahle athi angiboni ukuthi kusayolunga, ayikho into esayokwenzeka. Lo muntu walahlekelwa ingubo waphindwa lahlekelwa iphupho. Ungavumi ukulahlekelwa iphupho. uJosepha walixoxa iphupho elixoxela abafowabo kanti bazomdayisa ngenhlanhla. Iphupho layo ngena naye emgodini ngoba iphupho alikushiyi, lamkhipha emgodini, wadayiswa kuma Ishmael kanti useyobusa. Wahamba mefika lapha nangu unkosikazi ufuna ukuzolala naye, wancamela ukushiya ingubo hayi iphupho. Ungalishiya iphupho bafowethu. Kungamane kusala ingubo, kungasala imali yakho, kusala iminikelo yakho, kusala izishumi zakho, kusala izimoto zakho, kusala isound, kusala imizi izinto wanikela ngazo, kodwa ungavumi ukunikela ngephupho. Ingubo ingasala kodwa iphupho ngicela lingasali bafowethu. Baningi abantu engihlangane nabo abalimele, abanye uyezwa nje ukuthi noma esekhuluma iphupho alisekho, kodwa into esakhona ingubo. Usanayo ingubo. Yini ingubo konje Nkosi yami, moya engcwele ngisize. Ingubo ngaba into ukuthi wagcotshwa ube negama lokuthi ningibona ngumpostoli, ningibona ngupastor, ngakuyele eBible school. Kodwa masithi siyazwa iphupho alisekho, lasala iphupho. Liyinkinga iphupho ngoba uma liphelile liphelile. Kodwa ingubo yeni usangayithola. Bazalwane, ungavumi ukulahlekelwa iphupho lakho. Ingubo ingasala, status sakho sisala, silimale. Kodwa ngikhuluma nomuntu ngisho wathiwa wareshwa abafowethu wadlwengulwa, kwasala ingubo nje yokuthi asalona ivirgin, usalinyazwa. Kodwa iphupho alisalanga. You can still make it in life. Uma ngabe uyafunda walinyazwa, awumunye usizade ngikhuluma naye uthi hey baba uNcobo kuyinkinga, sisaba ngisho ukuhamba ebusuku la, umuntu uyabanjwa areshwe. Noma ungabanjwa ureshwe as long bengalibambanga iphupho, ngoba uma kufa iphupho umuntu umbona selele phansi, eselele phansi esephuza utshwala. Hawu Nkosi yami, ngoba ufunda nje sisufunde eUnisa, wawufunde eDUT, kwenzekeni? Athi hayi ngeke ngisaba ilutho, kwathathwa konke. Lo muntu usuke kuthathwe nephupho. Iphupho ungavumi lisale. Ingasala ingubo kodwa iphupho lakho lingasali. Khuluma nomuntu olinyazwe ebandleni mina. Khuluma nomuntu owaphuma ebandleni elinyaziwe. Khuluma nomuntu owaphuma ebandleni ekhala. Khuluma nomuntu owaphuma ngo back door
Omunye kwakhuluma nami wathi ngaphuma ngo back door sebengikhiphisa okwenja ebandleni ngilisebenzelile ngingena house to house thema sekufika ozosebenza ozongena lesikhundleni kulamabandla ashintshanayo abafundisi uthi singafika ngabona ayikho lento uthi ngakhishwa ngo back door ngakhishisa okwenja ngizama ukuthi ungalinge ushiye iphupho ingubo ingasala wagcotshwa khona yeke ukugcotshwa khona bayeke basale negama lokuthi wagcotshwa yithina ngeke ahambe negama lalekha ba right ingubo yabo le yayisale kubona ingubo as long iphupho lengakuwena. Don't lose your dream. Don't lose your dream. You can lose your garment because another garment you may find but another dream you will never find. Ngeke usalithola lingalahleki iphupho. Ngiyacela bafowethu yazi iphupho likhuluma ngisho usungaphesheya komfula lithi iphupho kwakade kuthiwe khona izinto engikhumbula uNkulunkulu ayikhuluma 10 years back wakhuluma angazi kwakuyisikhathi esingakanani Nkosi yami dala wazikhuluma uNkulunkulu kade zibuya uthi hayibo yindaba iphupho lisaphila kodwa uma kuthiwa ngalishiya iphupho ngabe ngilimele. uSamson walishiya iphupho washiya uGcobo uphinde washiya iphupho ulele emathangeni aDelilah bamgunda inwele uyayizwa ingubo iyasala lasala uyayizwa leyo nto emva kwalokho iphupho lokuthi uzolwa namafilisti uzobe uyena ozobemelene namafilisti anqoba amafilisti iwona amnqoba nani na kwalahleka nephupho. Ungavumi iphupho lakho lilahleke kungalahleka konke kodwa iphupho lingalahleki. uNkulunkulu anibusise ngifuna ukuthandaza nawe namhlanje. Ngiyabonga kakhulu Samke siyabonga kakhulu mase sichonco siyabonga kakhulu ngegama lika Jesu ngegama lika Jesu. Ungavumi ngcono ngalahleka ingubo ungaphinde uyithola ingubo ingaphinde ithulwe. Ungavumi indodana yolahleko kwalahleka ingubo kodwa iphupha lilahlekanga. Wawuyizwa yini seyithi thiwa kwathi sekusile yathi konje singaphi isebenze ekhaya yathi ngiyosuka ngiye kubaba. Uyayizwa na masibuya ifika kubaba yanikezwa ngisho iring osakulahlekile okulahlekile kodwa iphupha liphelanga ukuthi mina ngiyindodana kaBaba. I belong ekhaya. I belong in the kingdom of heaven. I belong ezulwini. Noma sekulinyaziwe sekuthathwe konke kwathathwa imali zami ebandleni kwathathwa umshado wami kwathathwa umsebenzi wami kwathathwa yonke into kungahamba konke awungakhumbula ingoma esasihlabelele thatha konke nginoJesu konke kuyindiva konke ngikushaya indiva ngenxa yoKristu. Yebazalwane konke iphupho lingalahleki bafowethu ngalahleka konke iphupho lingalahleki. Ngiyanicela ngiyanicela ungavumi kulahleka iphupho akulahleka ingubo kusala iphupho. Josepha ngoba iphupho lalisenaye waphinde wayoba mkhulu ngoba iphupho lalisenaye kodwa mangathi walala kwalahleka ingubo kwaphinde kwahamba nephupho wayezophela ngaba sifundi nangaye. Ungavumi ilahleka iphupho ingalahleka ingubo angazi zingaphi into ezikulahlekela angizazi zingaphi into ezikulahlekela zilungile zilahlekile sangaphinde uyithole. Bheka into ezikulahlekela eziningi kakhulu kodwa sangaphinde uyithole kodwa ingubo kodwa iphupho mali ke lalahleka ngeke uphinde ulithole ngeke uphinde ulithole. Ungavumi kulahleka iphupho khona la uyakhona wena khona la kwathi uyakhona iyakhona ungasali uNkulunkulu kanye nawe ngegama lika Jesu. Baba ngiyathandaza ngegama lika Jesu Kristu Inkosi enamandla. Baba ngiyathandaza nababa bukeli nazi ababahlobo nali ibandla lakho Baba ongcwele konke indawo lakho nokungcwele efinyelelile lelizwi. Baba uthongcwele ngiyathandaza bonke abalahlekelwe ingubo ukuthi uphinde uyibuyise. Bonke abalahlekelwe ianointing abalahlekelwe into zabo emabandleni abalinyazwe phakathi emabandleni ukuthi uphinde ubalungise ngegama lika Jesu Kristu. Wena uNkulunkulu ongahlahli uNkulunkulu ongcwele umuntu Baba uthongcwele noma ulahlekelwe yini kodwa uNkulunkulu wena uyamthola lithi izwi lakho uNkulunkulu wethu ongcwele uma umuntu eza kuwe awuyi kumlahlela ngaphandle. Siyabonga Baba wena obuyisa iminyaka edliwe isikhonyane uNkulunkulu wethu ongcwele. Siyabonga naba uNkulunkulu wethu ongcwele abazalwane emakhaya ngamakhaya indawo ngeindawo la besibukele khona. Siyathandaza ngegama lika Jesu Kristu. Restore ingubo yabo, restore uGcobo, restore ama finances abo, restore Nkosi ubuntombi, restore umnsizwa bakhe, restore uNkulunkulu ubungcwele bakhe. Buyisela ingubo ayizwe ephinde imbatha ngoba iphupho lisaphila iphupho lisakhona. Siyabonga Baba ngegama lika Jesu Kristu Inkosi edumisekayo. Amen. Siyabonga kakhulu bafowethu uNkulunkulu anibusise
egameni likaJesu. Siyahlangana kusasa ngo-8 o'clock. Uma kungavelanga bafowethu suye kube nenkinga ye-network. Siyazi ukuthi izulu njengoba linje indawo ngeindawo kakhulu iKZN siyathandaza ngayo bafowethu. Nxeseni kakhulu imindeni yonke evelelwe, imindeni yonke lahlekelwe izihlobo. Sizwile ukuthi kwezinye indawo lahleke ngisho abantu abadala. Sinani bafowethu ngomthandazo. Yes, ngesikwazi ukukontrola kokunye ngoba kwa prophet ukuthi ngalezi khathi kuyoba nje. Siyathandaza kodwa ukuthi uNkulunkulu anithuthuzele bafowethu. Siyathandaza kakhulu nxeseni nganza kwethu. Okuvele kunina sithi ngangcono ukuthi kuvele kuthina ngoba uma kuvela kuthina kwabendle yokukholwa asisoli umuntu. Sibonga uNkulunkulu lithi iBhayibheli kuyigugu uNkulunkulu kufaka abangcwele bakhe. So makufa umuntu okholwayo kuvane kube igugu kuNkulunkulu. Siyathandaza nganza kwethu ukuthi okunilahlekela uNkulunkulu akubuyise ngegama lika Jesu. Siyacela uNkulunkulu anisize kubona konke nganza kwethu nxeseni kakhulu egameni lika Jesu Kristu. uNkulunkulu lithi iBhayibheli izandla zakhe ziyabuzisa ubuhlungu kodwa zibuye zelaphe nxeseni kakhulu. Uzonilapha uNkulunkulu akawadla amandla omuntu, akawadla amandla omuntu. Ikhona into uThixo azophinda yenze ngeKZN. Siyathandaza ngayo, siyathandaza ngama-province wonke egameni lika Jesu. Siyathandaza ngezwe lakithi egameni lika Jesu Kristu inkosi enamandla. Amen.